SAA stands for South African Airways. And of course, here we are talking about aviation, which is a career that is not pursued, especially by us black people, on account that it is expensive and not catered for by NSFAS. Nonetheless, if somebody wants to be a pilot, please feel free to browse on the internet about Mduduzi Manana Foundation, because they sponsor students that want to study and become pilots. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umlayezo. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Please make this your home today and forever. This acknowledgement is extended for our visitors. They are also encouraged to stay here because they will never regret. Please spread the word, as this will assist the channel kakhulu. Sonke siyazi ngaphambi kokuba sichaze, sicubungule, sihlaziye, siyafunda. Sizovula ekhasini la-74 sifunde inkundla yesithathu isigcawu sesithupha. Sifundeka ngalolu hlobo: sivule abakaki kukwamakhunga elawunji. UThamsanqa uhlezi noninazala kanye noPhindisiwe. Sivale abakaki uMakhangela. Sivule abakaki emingezinyawo ezibambe okhalo. Sivale abakaki unesibindi mfana wami sokuthi uzongena lapha endlini ufike ume ngezinyawo. Uyazi ukuthi ngingabiza amaphoyisa noma ngihlohle abathile bakududulele phandle. Konje uma umuzi ungenayo indoda kwenzeka izinto ezinjengalezi. UThamsanqa: ngikhishwe ngenkani ngoba ngenzeni? Sivule abakaki ngomoya ophansi. Sivale abakaki uMakhangela: uthi woneni kawazi wena? Sivule abakaki useluqanduqandu uzwakala kude le. Sivale abakaki uThamsanqa: kangazi mama. UMakhangela: mfana kaMathonsi, ungangichitheli isikhathi, khuluma oze ngakho uphume lapha endlini. Lena yingane yami eyavundla lapha kimina. Sivule abakaki ekhomba isisu. Sivale abakaki ngekabani lengane obuyiduquza ubusuku bonke? Yisaka likabhontshisi yini leli? UThamsanqa: sivule abakaki eqala ukugcwalelana yintukuthelo. Sivale abakaki uma ufuna ukuthi ngimenze isaka uzoba yilona-ke, njengoba ebhixe isithunzi sami ngodaka nje. UPhindisiwe: sivule abakaki ngokuthukuthela. Sivale abakaki ungibiza ngesaka Thamsanqa? UThamsanqa: akumina okhulume ngesaka, buza kumama wakho ngoba nguyena okhulume ngesaka. Mina ngibuze nje ukuthi ngonene. uMakhangela: Shono okhala ngakho, izinyawo zigcwale izintuli. UThamsanqa. Ngethemba amehlo ami acwebile. Akunamikhemezelo ekhifizayo kuwe wona. Okubalulekile nje ngizocela izingane zami. UMakhangela sivule abakaki. Kwathi akaqhume ephendula ngale ndlela abengayilindele. Sivale abakaki. Unabantwana wena lapha ekhaya? UThamsanqa. Yimikhovu yini ehlezi eduze kwakho? UMakhangela sivule abakaki ebambe ikhanda ngezandla ezimbili. Sivale abakaki. Yeheni we bantu, nansi imihlola. Nansi ingulube inginonela emzini wami bo. Yizingane zami lezi ozibiza ngemikhovu Thamsanqa. UThamsanqa. Bengithi ngikhuluma isiZulu. UMakhangela. Ufuna ukuyomganda ubusuku bonke njengoba eseze wakubalekela weza lapha ekhaya. UThamsanqa. Ngiqala ngawe lena oyikhulumayo. UMakhangela. Ukhuluma kahle ngoba le ngane kayinaye umkhulumeli. Wena uyajabula ngoba uhlangene nabakwenu ngengane yami. UThamsanqa. Sivule abakaki ngokumangala. Sivale abakaki. Yangimangalisa le ndaba oyikhulumayo okungathi ubukhona. Kawufune nokunginika indlebe ngichaze ngokwenzekile. Uvele ukhwela phezu kwekhanda lami ungidla ngamazinyo. Kusho khona ukuthi ukhohlwe konke. Oh Lord, fundeka ngalolu hlobo. Kusho khona ukuthi ukholwe konke okutshelwe yile ndodakazi yakho. UMakhangela. Izenzo ziyasho. UThamsanqa. Yiziphi izenzo okhuluma ngazo mama? Engikushoyo kumanje ukuthi kangifune kuchithelwa isikhathi nguwena. Mkhehlekhehle wesalukazi esikhohlakele. Ngizofuna izingane-ke, kangisaziceli ngiyazifuna. UMakhangela. Wathula Phindisiwe, lo muntu wakho engibiza ngomkhehlekhehle ngiyimoto yini mina? UPhindisiwe. Yilapho ngingayikhona. UThamsanqa. Kungani ungabuyeli ekhaya? Ubuxoshwe ngubani kakade? Njengoba umama wakho ethi bengikudovadova ubusuku bonke, amanga angaka uwathathaphi Phindisiwe? UPhindisiwe. Ayathengwa yini? UMakhangela. Mfana kaMathonsi, ingane yami kayiyi lapho. Bakulindile abanamehlo eringini yesibhakela. UThamsanqa. Sivule abakaki. Esecasukile sivale abakaki. Kufanele ungafuni ukubuyela ekhaya ngoba nifihla lobugebengu enabenza. Nanicabanga ukuthi kuyothuleka unomphela okweziziba kungaziwa ukuthi zifuyeni ngaphansi kwamathantala amanzi. Niqambe nishilo, akukho qili elazikhotha emhlane. UPhindisiwe. Uyamuzwa-ke mama ukuthi uthini. Kungakho ngibone kungcono ngikushiye nale ndlwana yakho ngoba umqondo wami usemile okwamanje. Kuningi engisafuna ukukuxazulula ngaphandle kokuphazamiseka. UMakhangela. Kade ngakubona ukuthi unomoyana ongemuhle mfana kaMathonsi. Unesibindi sokungithuka uthi ngadla imadlana yamankonyane lawa owalobola ngawo. UThamsanqa. Nguwena ongenza ngidelele into engingakhuliswanga ngayo. Kungani nathatha amalobolo ami phezu kokuthi nisazi isimo sikaPhindisiwe? Wena Phindisiwe, wawungangitsheli ngani ukuthi kunenkinga onayo ukuze siyixazulule? UPhindisiwe, uma ngikutshela ubuzokwenzani ngalokho? UThamsanqa, ungangicasuli Phindisiwe. Uma ubufuna siwakhe umuzi wethu, kwakufanele ungazise, sibhekane nayo, size sithole ikhambi lokuyinqoba. Wawuthuleleni sonke lesi sikhathi noma wawucabanga ukuthi ngiyokuya kobabamkhulu masishane bese uzidlela ifa lami? Oh Lord, akubhaliwe kanjalo, ake ngifunde futhi. Bese uzidlela ifa lengane ebengilokhu ngithi ngeyami, kanti eyalesi sigebengu sakho esinguNkululeko. Ningeke nalidla. Ngisho sengaba mathambo amhlophe ethuneni. UPhindisiwe, uyezwa ukuthi uyangethuka Thamsanqa? Bengikugane ngoba ngikuthanda, hhayi ngoba ngigaqele ifa lakho. Ngalokho musa ukungithwesa icala engingalaziyo. Sivule abakaki, ekhihla esikaNandi, sivale abakaki. UThamsanqa, ushaywe ngubani usukhala nje? Angithi yindlela yokuvika izinduku zokungathembeki kwakho. Khala uqede bese siyaqhubeka lapho sigcine khona. Kuyilungelo lami ukwazi ukuthi ubuqondeni yonke leminyaka ngokungifihlela ukuthi uZipho zonke akuyena owami, kepha owalesi sigebengu esinguNkululeko. UPhindisiwe, akukho ebengikuqondile Thamsanqa. Into nje sivule abakaki. Eqalaza emnyango wasekamelweni elincane, angabe esaqhubeka. Sivale abakaki. UThamsanqa, ini Phindisiwe? Nganginethemba ukuthi ngiganwa ngumuntu engimthandayo, naye ongithandayo, kanti ngizishaya ngemfe iphindiwe. Ngizodlala isigebengu uqobo lwaso. UMakhangela, uyeyisa mfana kaMathonsi, wangithola ngisutha ngikhomba ngophakathi. Kangizange ngikhuluphaliswe yile madlana owalobola ngayo. Umyeni wami washona engishiyele ifa. Pho lamasentana akho ngangingenzani ngawo? UThamsanqa, kuhle phela nxa sekungamasentana. Okubalulekile ukuthi ukhuluphele nje neyami imali yawandisa lamafutha alapha kuwena. Eyami imali uzoyibeka lapha khona namuhla lokhu. Angithi uyasutha, ngalokho uzongena ekamelweni uze nesizumbulu semali engayikhipha nenzuzo yakhona. Le mali nokuba ngayibeka ebhange ngabe senginenzuzo enhle namuhla. UPhindisiwe, ubona ukuthi yiyona ndlela yokuxazulula izinkinga zakho lena Thamsanqa? Sivule abakaki. Abuke ekamelweni futhi, sivale abakaki. UThamsanqa, kayikho enye mntakwethu. Ngithe kuwena sibuyele ekhaya sihlale phansi sixoxe ngalolu daba. Wangichitha. Manje ufunani-ke? Kayikho enye indlela. Ngalokho-ke tshela umama wakho lo anginikeze izinkomo zami namankonyane azo. Ngiyabonga nje ngokungisisela zona. Sezizobuya zikhuluphele, zituluzela namathole azo. Sivule abakaki. Ehleka kakhulu, sivale abakaki. UMakhangela, sivule abakaki. Emi ezibambe ukhalo, sivale abakaki. Thamsanqa, phuma lapha endlini ngingaze ngikuthele ngamanzi abilayo. UThamsanqa, sengizoqulelwa ngamanzi ashisayo ngoba ngifuna imali yami. Ufuna ngenzeni mama? Akumina engiphule izethembiso zomshado, yingane yakho le. Sivule abakaki, ekhomba uPhindisiwe, sivale abakaki. Ngithi buyisa imali yami, wala nayo futhi. Le mali uzoyikhipha ungaboni emehlweni. Umakhangela, uyangisongela manje. Uyazi ukuthi ngingakubizela izikhondlakhondla ezedlula wena mina? UThamsanqa, kanginandaba nezikhondlakhondla zakho mina. Kangivamisile ukusonga. Into uma ngithi ngiyayenza, ngisuke sengithathe isinqumo kwaphela nje. Manje-ke ningangichitheli isikhathi ngoba sekochitheka gula linamasi njengamanje. Nidakwa ukuncengwa. Umakhangela, ngifuna abazali bakho lapha. Yibona engiyobanikeza leli phaselana lakho, hhayi wena. UThamsanqa, sekuyiphaselana manje? Ungafaki abazali bami kulento. Kusho khona ukuthi akunto etheni, yincane kabi, ngeke ikwehlule ukuyikhokha siquma mandini. Akusheshe, ayishaye itafula, lingaze ligcwale lidle izindwane. Umakhangela, ujwayele ukwenza kukulungela. Lapha kimina usufike kwangqingetshe Thamsanqa. Leyo madlana uyoyithola ngifile, nawe amehlo enhloko. Sivule abakaki, ekhomba isiphongo sakhe, sivale abakaki. UThamsanqa, yinina engibona ingathi nifike kwangqingetshe. Wena Phindisiwe, ngalamanga akho ngiyokwenza isiqiniseko ukuthi uyobhadla ejele. Angikhulumi ngoba nabakwagubhela basezinyathelweni zakho. Emuva kweminyaka engaka sihlala ndawonye Phindisiwe, kanti unezakho izinhloso okungezona lezi engicabanga ukuthi sibona ngaso linye ngazo. UPhindisiwe, konke okuyokwenzeka kimina sekuyafana. Ngolunye usuku uyoqondisisa kahle ukuthi kungani izinto zenzeka ngale ndlela. Sivule abakaki, abuke isikhathi okomuntu osefuna ukuhamba. Sivale abakaki. Hamba manje Thamsanqa, kade sikhuluma into eyodwa. Imali yakho uzoyiletha umama lingakashoni elakusasa. Sivule abakaki, avule umnyango, eme ukuthi uThamsanqa aphume. Sivale abakaki. UThamsanqa, kulungile zihlakaniphindini. Ngiyabuya. Nxa ngibuya lapha kuyonuka. Sivule abakaki. Abuke uPhindisiwe osehlengezela izinyembezi. Uma ezodlula ngakuyena, uPhindisiwe ambambe amkonkoshele, ikhanda elibeke ehlombe emqabula. Sivale abakaki. Hlukana nami sikhohlakale. Sivule abakaki. Aphume. Sivale abakaki. UPhindisiwe, sivule abakaki. Emile emnyango ebuka uThamsanqa yongena emotweni. Abuyise isivalo emi isikhashana esule izinyembezi ezigcwele ubuso. Sivale abakaki. Ukuba uyazi uThamsanqa, ngabe kakhulumi kanje. Mlingani wami nawe mfundi, siyaphela lapha isigcawu sesithupha enkundleni yesithathu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ungakhohlwa sikhuluma ngenkombombuzo omude, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umlayezo. Sizobhala leso sihlokwana leso-ke esithi umlayezo, seqa umugqa sibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso bese singenisa ngalolu hlobo. Umlayezo yilokho obhalayo aqonde ahlose ukukwedlulisa emphakathini. Kuyilokho obhalayo aqonde ukuba aqwashise ngako umphakathi ukuze umphakathi ungakwenzi kwazise phela mhlawumbe umthelela waleyo nto leyo uzoba mubi. Umlayezo yigama elinomqondo ofanayo namagama alandelayo. Okokuqala, isifundo. Okwesibili, inhloso. Okwesithathu, okuqondiwe. Obekuhlosiwe, okuqondiwe nalokho esifundiswa khona kwethulwa ngezimo zokukhuluma. Lezo zimo zokukhuluma ziyobe zingefani ngoba sizobe sikhuluma ngezimo ezingefani. Mlingani wami nawe mfundi, mesengiqedile ukubhala lokho engiqeda kukusho, ngiyobe sengeqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Kwazise manje sengizokhuluma ngomzimba we-essay, ngibe ngicaphuna lapho nalapho izibonelo embhalweni wobuciko. Umbhali uqonde uhlose usifundisa ukuthi kuyenzeka umuntu ashaye sengathi uyakusiza kanti ukuluthela engozini. UPhindisiwe Mathonsi wayengazi ukuthi uNkululeko umbophele amanqina enyathi. Wayecabanga ukuthi uyamsiza ngokuthi babe nezimfihlo ezintathu ezithinta ukuthandana kwabo kanti uPhindisiwe ushadile, ezithinta ukuba nengane kwabo kanti ingane izonikezwa uThamsanqa ibe yijazi lakhe. Okwesithathu, uPhindisiwe washayisa ingane wase egqitshwa nguye uNkululeko lona. UPhindisiwe-ke ubengazi ukuthi uNkululeko uyophinda abuye ngelanga asebenzise lezo zimfihlo ukuze azuze lokho yena Nkululeko ayekufuna ukuba babuyelane. Uma kungenjalo, uPhindisiwe woyikhotha imbenge yomile. UNkululeko ukhala ngemali yakhe ayichitha ondlana noPhindisiwe. UNkululeko ukhala ngengane yakhe uZipho zonke. UNkululeko ukhala ngesikhathi sakhe asichitha phela ekuthandaneni kwakhe noPhindisiwe. UNkululeko ukhala ngomsebenzi wamlahlekela ngenkathi egqunyekwe ejele, eboshelwe yena belu uPhindisiwe lona. Mhlawumbe umbhali ubefuna ukusiqwashisa, ukusifundisa eqonde ehlose ukusitshela ukuthi zibhajwa kwezikudlayo. Mlingani wami nawe mfundi, I believe that would be my first paragraph of the body of the essay. Ngizobe sengeqa umugqa ukuze ngikhande iparagraph elandelayo. UNkululeko unonya nesihluku, nguye loyana eqonda kwaMathonsi eyokotha uPhindisiwe. Siyabona ukuthi umbhali uyasiqwashisa, uyasifundisa, uqonde ukuba sazi ukuthi uNkululeko webula ulwebu kuPhindisiwe. Ake siboneke ukuthi uNkululeko ulusebenzisa kanjani unya lwakhe. Utshela abakwaMathonsi ukuthi ufuna izingane zakhe ezisiswe lapha kwabo ngoba uNogwaja oyingane yabo uThamsanqa wathola ithuba lokuthi aqube esikhundleni sakhe ngokuthatha iy'ngane zakhe yena esathe shelele ngasejele eboshiwe. Uyabathembisa ukuthi uzohamba abuye esephethe obunye ubufakazi. Nangempela uyahamba abuye esephethe obunye ubufakazi obuyisitifiketi somshado kanye nesithombe lapho yena nonkosikazi wakhe uPhindisiwe beshada khona. Mlingani wami nawe mfundi, ngivumele ngithi lapho uNkululeko nonkosikazi wakhe Mbumbulu beshada khona. Mlingani wami nawe mfundi, that would be my second paragraph. Nali paragraph lami lesithathu. Umbhali uqonde ukusiqwashisa asifundise. Uhlose ekutheni sazi ukuthi impandla ikhwela ngamanhlonhlo. Into eyingozi iqala kancane nje igcine isiyinkulu kakhulu. UNkululeko uqonde ukumnyundela okwangempela uPhindisiwe. Usetshela abazali bakaThamsanqa ukuthi uPhindisiwe unezingane ezimbili azitholela waphinde wazishiya ekhaya. Bona babecabanga ukuthi balobola bashada umuntu wesifazane ongakaze waba nezingane phambilini, kanti akunjalo. Amagama alezo zingane kwakunguNokwethemba kanye noThemba lakhe. Nkululeko kagcinanga ngokunyundela uPhindisiwe kubazali bakaThamsanqa, kodwa wagcina eqonda ngqo kuThamsanqa uqobo lwakhe. Unokumtshela ukuthi uyayifuna ingane yakhe uZipho zonke. Uyobuya futhi ngelinye ilanga ashaye ucingo azise uThamsanqa ukuba ayidedele nini ingane yakhe ukuze akwazi phela ukuyibika kwabakubo. Okwamanje usenza amalungiselelo. Kwangempela impandla ikhwela ngamanhlonhlo nabo oSikela, oNkululeko kanye noMaqoma baqonda kwamathonsi. Kuthe kungakhulunywanga olutheni, uNkululeko wakhipha isibhamu, wakhomba uThamsanqa ngaso emehlweni. Ukukhomba umuntu ngesibhamu kunobungozi. Mlingani wami nawe mfundi, bengizothi uma sengiqedile ukubhala lokho engiqeda ukukusho, ngeqe umugqa, because that would be my third paragraph. The following is my fourth paragraph. Umbhali uqonde uhlose ukusiqwashisa ekutheni izindaba azilali phansi zesaba mazolo. UNkumbulo ngokubona ithuba liziveza, yize kwase kudlule isikhathi eside ekwazi lokho afuna ukukusho ngalolo suku, kodwa wabona ukuthi sekufanele ukuthi akusho ukuthi uPhindisiwe lona kanye noNkululeko indaba yabo iyaziwa nodadewabo kaNkululeko oNokuzola kade bazi mayelana noPhindisiwe noNkululeko, futhi bebemzwela uThamsanqa bengazi ukuthi bangamtshela kanjani. ONokuzola laba noPhindisiwe uke wababona bekhuluma kanye naye uThamsanqa noNkululeko. Wazenzisa okomuntu ovukwa isikhwele ngoba ebona abantu besifazane bekhuluma nomyeni wakhe, kanti uyazi ukuthi uvala amanyala alokho abekwenzile phambilini. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngizokuma lapho, kodwa ungakhohlwa-ke phela i-essay iba nesiphetho. Isiphetho uvo lomfundi. Niyathandwa, nisale kahle.